kuwe nabadidiyeli beyinhlelo kuhlanganisa nabalaleli emakhaya. Ngalelo zwi lakho elitshilozayo awusho ngalo kulona osekujuleni kwenhliziyo yami. Awu lwamnandi uhlelo, zamnandi iy'ngoma, yamnandi imiqhafazo, kwamnandi ukulalela ukhozi, kwamnandi ukuba ngumZulu. Nangumnikazi wothando lwami uSinqobile Zulu, umzukulu kaMahlokohla necelemba obukhali. Sengisho ibhungu elisho ngehwanqa ebusweni nehwanqa esifubeni, ozandla intofontofo bese edla ngempatho nesineke. Ngiyalithanda leli bhungu ngenhliziyo yami yonke. Zulu, Ndabezitha, Mageba, Sithuli sikaNdaba. Uthandiwe kwaNhlapho, uthandwa isidudla sakhona koNyukasela. Mina angikhangangwa angikhangwanga onakho kodwa ngakhangwa owangipha kona. Okwanga okwaphakade okusenhliziyweni. Abantu besimame bajaha okusaCapitec nokuphelayo kodwa mina ngajaha okusenhliziyweni okuyikona okushisayo nokwenza ngibhale. Ngiyakhumbula uqala ukungibona saseThekwini ushayela unyanyavu lwakho olumhlophe mina ngiwela umgwaqo irobhothi livalile laze lavula wena ulokhu ungibuka iy'moto zaze zashaya amahuthi lutho wena ukweza ukwezwa ngoba ukhangwe usuka sihambe wentombi ohamba uze ugqigqizele uphethe ama-qualities wonke ukuba umfazi lapho awudukanga wehla emotweni elivalile zashaya amahuthi wangimemeza wangiqhweba saqala iy'ngxoxo ezagcina seyiphelile yingakho kunjena phela mina ngiwubuhle bukazulu nobesizwe samanguni wangishaya ebhandeni ziningi kodwa wakholeka inhliziyo kantokozo mayisela nhlapho mina sengibone kahle ngiyiwele lakho ngoba sifanelene bonke bayancoma ozosuthu nobukhosi bemvelo ukuthi ubhuti wabo uneso lokubuka nenhliziyo yokuthanda cha nami ngiyavuma amageba wami wakhetha inhliziyo yami iyasha ngawe ayisasho ukuthi du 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 kodwa isithi zulu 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 ngoze ngiye kobandayo ithi zulu ngiyazi uyangena kofacebook ubone iphalaphala emgwaqeni ubone ibhawupede kodwa inhliziyo yakho wangifumbathisa yona ikimi langaphakathi iyangishisa asoze nami ngayidedela ngiyibambise okamgilije bambe sobudidiyeli kwazulu engaphazami othandweni ningaba baningi kodwa uba yedwa othola inhliziyo yendoda laba abanye bathola isibindi sendoda lo yedwa athole indoda uqobo lwayo mina ngiyabonga ukuba ngokhethekile ngikonyukhasela nasophongolo ukuba ngumnikazi wesifuba esithokomele yimina ingoduso yakho untokozo nhlapho okamayisela zulu ophongolo nasenyukhasela Nkosi ngiyacela.